bekhuluma kangaka nje ababe ngeke iqala lempucuzeko kodwa namhlanje bakwazi ukuyijijimeza ngemkhonto sebexoxa nemlando ngempucuzeko esiyethukayo thina ukuthi hawu kahleni bo ngoba hey bafethu ukuyibuza umubona umuntu ekhuluma ukuthi ukhulela umuntu engashawa nekhaya engakhuzwa yini ukhule engakhuzwa engashaywa yini mangabe ebheke eceleni noma enhlanhlatha awu uNkulunkulu wami yeke indlela esafundiswa abhlungu ngayo ukuthi kufanele sikhulumeni kodwa ke kulungile ngoba phela umuntu nomuntu uyayikhethela indlela afisa ukuphila ngayo ngifuna ukukha phezulu ngalempucuzeko uqala kwami mina ukwazana nomcineka kwakunyaka ka2004 ngiqala ukwazana nomcineka ngangithi uma ngisakaza lapha ngiyibone lensizwa yemiyeko imlaphe ewindini cishe kwaba zikhawa amasonto amabili ngesonto lesithathu yafika futhi ngoba kwagcwala kakhulu ukuthi ewindini kodwa imiyeko ngangiyiqaphela ukuthi awu imiyeko leya sengiyibona ihlandla lesibili ngesonto lesithathu makuphela uhlelo yathumela umfundisi uZulu yacela umfundisi uZulu ephuma lapha yamcela Mageba ngicela ungicelele insizwa ngifisa ukuyibona nami ke ngangisayilindele imoto ezayizozonke ngithatha lapha ngoba ngangisayihambela ngeenyawo awungiphumeke ngoba abantu mabengicela ngiyangiphume nje ngibabone ngiphume ngiyibone lensizwa ingitshela ukuthi hayi yasemacinekeni 2004 ingitshela ukuthi hayi yasemacinekeni kwamaphumulo kanje hayi insizwa ngibuye ngisebenze mina izinto zoku-entertain abantu kunomcimbi esiwuhlelayo la hawu niwuhlela nobani na siwuhlela noMandla Mdletshe okay uMandla Mdletshe ngisebenza naye yebo hawu uzobukuphi hayi uzokusentuzuma owani okaMaskandi wawulapha entuzuma lo mcimbi lo kwakukhona kuwona kwakukhona ophuze ekhemisi kukhona umfiliseni Magubane kukhona izingane zoma kukhona imthente angisazi abanye obani oh yebo kukhona iphova likadikadiki umgqumeni shisa lapho ingoma eyayithi izikhami izigo ivutha bhe nengoma yamagcokama eyayithi yodibhuxe ekhona futhi naye bemqashile kulowo mcimbi lo umcineka ayizongifunela wona ngiyophatha uhlelo lapha sazana kanjalo nomcineka ngomcimbi ababewuhlela noMandla Mdletshe 2004 unyaka uyophela hawu savele sazwana lensizwa saba ngabangani kuningi esakuxoxa sokuhlanganisa ngithanda nami umqondo wayo iqaphu leli mayikhuluma sihlanganise izinto ke kamuva ngicabanga ukuthi kwakuyophela unyaka 2006 sihlangana engihlanganisa yena umcineke engihlanganisa noThabani umfoka Mthembu kwathi kamuva eminyakeni emibili yalandela lapho satholana noSandile umfoka Ndlanya impucuzeko izizibe khona umcineka noTshatha abacabanga indaba ye-event enkulukazi engaba seThekwini emva kwe-event yayisentuzuma umcineka noTshatha sayithula indaba kuThabani uThabani wayithakasela kakhulu uMthembu wayemuntu ehlala eGoli uThabani esebenza kwaUrban Brew esebenza ezintweni ze-TV maningi imidlalo yamabona kude lapha ayisebenza kuyo behind the scenes eproducer enza yonke lento bese ngixoxa kumcineka noThabani ngelilanga indoda uyazi ukuthi kunephupho enginalo ngiyawuthanda umlando mina kunenye imovie engifisa ukuthi siyenze ngoba nayi le ndoda ine background ye-TV kunenye imovie engifisa siyenze la ethinta iqhawe elithize umlando thize kodwa izosebenzisa ngoba izodinga i-research asasukuma sahla senyuka sizama ukuthola i-research sizama ukuhlangana nosolazi abathize ngaleyo ndaba leyo kwafika umqondo wokuthi ake kufuna i-funding yafuna i-funding mayifuna i-funding wathiwa man athi umfoka Mthembu no ake sizame manje ukuqeqesha abantu for izinto ze-TV abantu aba-actayo abantu aba-behind the scenes oproducer baningi nje ngiyibona amagama enyuka lapha masiboma bona kude lapha abaningi bahlale bebonga abaphuma lapho
bayizinto ezithize namhlanje imidlalo eminingi amabonakude beqeqeshwa yini impucuze yadaleka kanjalo impucuzeko yadaleka kanjalo qondo kodwa ukuthi kube khona leyo movie kwakungobe lokhulumayo umqondo ukuthi kube khona ifestival umcineka noTshatha 2 engisho ukuthi ke bakwethu ningakuvumeli ukukhohliswa abantu abangongqeqe abazenza osiyazi bayo yonke into benikhohlisa bengazi ukuthi into iqale iphi kanjani ngithi angulande lokho emuva ngoba kubalekile yakhona ke impucuze kuyazaqala ngo2011 sisebenza iminyaka sihlala sihlangana lapha kwelenye lamahotela la eThekwini sihlala khona base besazi kuba zonke insuku sasinama meeting khona siplana lempucuze uyakhandeka yaphuma yaphezulu yenza into eziningi inegama namhlanje lingaka hayi ukuthi impucuze kuyimaskandi kuphela yenza imikhakha eminingi ehlukahlukene ethinta izinto ze-television abaningi abakwazi lokho bazazela ukuthi impucuze umkhuluma ngathi impucuze ukhuluma ngomaskandi kanti ziningi izinto impucuzeko ezenzayo awunixole ngomsindo bakithi ngizele phela umsindo thula ngizele phela bakithi thula mfana mesa ngizokubona so ke iyaqala lapho ke indaba ke ngani zakwethu engisho ukuthi ke kuyangijabhisa futhi kungiphatha kabuhlungu ukubona umuntu ozenza ungqeqe ehudu lamagama ethu phansi esethuka mihla namalanga ngenxa yalemisebenzi esiyenzile eyasithatha iminyaka ngangakazi nokuthi uyokabe khona umuntu onjengaye kodwa namhlanje ukwazi ukukhuluma qaqamuke exoxa umlando ongekho ngamanga athi ngalandwa mina ngazoba ichuse ngalandwa ngilandwa ubani kuphi ngoba yithi abasunguli balento angizokukhuluma ke ngane zakwethu ngiqeqa amagula bengithi angikukhe phezulu lokho ngo 2018 amasatma anquma ukungihlonipha nge-lifetime achievement kwasuka umsindo kwakhona abagijima beyobuza ukuthi hawu nahlonipha lo nge-lifetime achievement mina ngoba phela amagaleli akhona ayafana hayi abamasatma bathi ngane yakwethu umlando siyawazi thina ngeke umlando uzosidide siyawazi umlando nanga umuntu esifuna ukumhlonipha ngahlonishwa ngendondo lifetime achievement 2018 Msindo waphuleka ngoba mfowaqoba wama nje wathi cha ake sifuna ukwenza njengamanje umcineka wakhuluma nezinsizwa lezi esinazo lapha ya ngingazi mina bahlela ukuthi impucuzeko ingihloniphe babala beza kimi sebezongitshela ukuthi ngoba sifisa ukuthi sihloniphe simpucuzeko ngoba asifisi ukuthi sibone usuhlonishwa kwezinye indawo ngeqhaza walibamba iminyaka ewu8 usebenza lo maskandi wedwa 8 wedwa 8 iminyaka wedwa sifuna ukuthi sikuhloniphe ngoba baningi abaculi abaqhamuka lapho abahlonishwayo namhlanje abasaphila abanye abangasekho emhlabeni abaqhamuka lapho kule minyaka ewu8 wedwa wenza lo maskandi sifisa ukuthi sikuhlonipheke ngoba asifuni ukuthi kuze kuqhamuke abanye abantu sibe sikhona sisondelene nawe singakazi sikwenzela into enhle yokuthi nezingane zakho zazi ukuthi le ndoda nawo umlando wayo kwasuka ke lo msindo usosukile ke manje ukuthi hawu nahlonipha lo mina okusho ukuthi mina kuyokufanele ngihlale nginepatience elingipheshileyo kufanele ngihlale nginepatience leli pheshela ngifica Nkosi yami igama lami selilapha phezulu iminyaka ngisebenzela kanzima selilapha phezulu indlu yakhiwe afika ipheshi ne so sifuna ihlale linginamathele leli pheshi nakuba sasebenzana nje iminyaka yami 3 leli pheshi 3 iminyaka kodwa kufanele manje ihlale linginamathele leli pheshi ke lingithene kwasuka ke lo msindo ongaka ke owasuka ke njengoba umsindo ungaka ke namhlanje
kuthiwa ngihlonishwa kanjani mina ngedwa engahlonishwa omunye umuntu. Kunini angiqala uNkulunkulu wami, kunini bafowethu, kunini angiqala, kunini. And angihlokoloza umuntu ngamabomu ngoba uzasha tha uyamazi silima lesinehliziyo encane ngifuna singishaye masihlangana khona masingishaye ngizohamba ngiyovula icala ngoba mase ngivulela icala ngizogaxela uyazi ufuna bafethu. So ke ngithi angisho lento ingiphatha kabuhlungu, ngithule sonke lesikhathi ngiyayithulela, ngiyabuka kuyenzeka. Impi engibhekene nayo inkulu mina ayincane, inkulu, abantu abazi. And ungiphatha kabuhlungu kube khona abantu abamlalelana abayikholwa izinto ayishoyo ebezazi yento sengeyimithi uqamba lihlaza cwe ehudula igama lami phansi, ehudula igama labafowethu labengisebenzisana nalo phansi. Sizele zinezingane ezihloniphayo eseyikhulile ziyabuka yonke lento eyenzakalayo, kodwa thina ngoba sinawo amandla ukuthi siphendule noma sisho ukuthize, sithule sibukele. Namanje angizokusho lutho bafowethu, angizokusho lutho, angizokubiza igama lami umuntu, angisho lutho. Namanje ngizoyivalela umlomo, kodwa uNkulunkulu engimkhonzayo azazi angilahle kuze kube namhlanje. Zabaningi ivuvaba uzanywe ukuthi ngiwe, kodwa uNkulunkulu waba nami. So ngizokubona ngobe ya. So ke bafowethu engifisa ukusho ke njengamanje nakho, ngoba ngiyabona lo msindo omkhulu uyawuphehla umnikazi wawo, ngoba phela uthi sabuthwa naye. Sabuthwa ndawonye naninsizwa, angazi sasibuthwaphi ngoba phela lijobe sabuthwa naye nje amdala ngayo kimi yena iminyaka, mdala kunami ngeminyaka, hayi ngomsebenzi, cha ngeminyaka mdala kunami, hayi ngomsebenzi. Ngomsebenzi asibuthwanga naye Xobo, asibuthwanga naye ngomsebenzi. Abantu engabuthwa nabo mina wozigqemeze ngaqala ukusebenza nabo emsakazweni, safika ngonyaka wodwa noSibonga Zungu, napho abantu engabuthwa nabo. So ke bafowethu, ngenxa wonke lo msindo sube khona ongaka, ngoba angithandi mina ukuthi abantu abangithandayo ngibaphoxe noma kwenzeka izinto ezizobadumaza. Cha ngani zawethu, siwumndeni wakwaNgobe sithatha isinqumo sokuthi lokho kuhlonishwa bekuzokwenzeka egameni lami asikhoxise. Sakhuluma ney'nsizwa lezi engibambisene nazo ngiphucuzeka umcineke ukuthi hayi ndoda no, ngicela uhoshiphe ngenxa lo msindo osukhona, ngicela uhoshiphe. Ngiyazi bengicabanga into enhle bafowethu yokuthi ningichoma uphaphela gwalagwala ngenxa umlando wami kulo mkhakha womculo wesintu, kodwa angeke kuze kwenzeke manje ngenxa ukuthi angizwani nento enomsindo nokukhuluma ongaka mina. So ke ngabazisa-ke umcineka, nakuba kubuhlungu kubo, kodwa ke babone kungcono ukuthi bakuvume lokho, ngihoxe ekuthenini bangihloniphe. Sengisho ukuthi-ke nabanye-ke abasafisayo ukuthi bangihloniphe-ke ngenxa yamagalelo ami, ngoba zikhona ezinye iy'ndondo enginazo lapha ziwu-12 sezizonke, iy'ndondo nje eyisegameni likaTshatha uGodo 12. Angazi-ke leli pheshi elihlale lingipheshile linginamathele ukuthi zingake zali iy'ndondo njengoba ziwu-12 nje eyisegameni lami. Umlando wami lowo ngeke uze uphele neze, ngisho ngafa namhlanje awusoze waphela. Abantu futhi abasizonilima, abantu abazoniphukuphuka, abakhohliswa abantu bayawazi umlando, awusoze ubakhohlisa. So ke ngisho ukuthi-ke bakwethu-ke angiseza ukuhlonishwa-ke, ngicela ukuthi ngingabi ingxenye emva kokubonisana nabantu abangithandayo nomndeni wakwaNgobe ukuthi cha, naku umsindo usungaka, kusho ukuthi mina wami umlando kufanele uxoxwe,
ngoba kufanele kube khona abantu abahlale bengipheshile bethi sabuthwa nabo ngingazi ukuthi ngabuthwa nabo nini bakhombani bona bathi nansi abayenza yini abayikhombayo. So ke nganza wethu ngihoxileke angisezuba ingxenye yokuthi ngihlonishwe, kodwa ke ngiyafisa ukuthi omfowethu umcineka baqhubeke bahloniphe iqhawe elathola leli khono lami ubaba uDokotela Welcome Zimande oselele njengoba bebehlelile mina ngihoxa. Mhlawumbe nabanye abafisa ukungihlonipha nabo ngiyocela ukuthi bandla ke bekubambe lokho, ngoba kusho ukuthi mina umlando kufanele uxoxe, ngoba mawukhulunywa umlando wami ukuthi ngenzeni kuthiwa hawu ingani nalo kusho umuntu wafika sekunini uNkulunkulu wami ngiyenza lento sekunini bakwethu kunini siminti iminyaka 80 ngiqala indaba yalomculo ukusebenza ngenhlanhla kaNkulunkulu. So ke bafowethu mhlawumbe kuyoba ngcono ukuthi mhlawumbe nami ngihlonishwe ngingasekho sengayifela, mhlawumbe kuyosiza lokho ngoba mhlawumbe imisindo ngeke izibe bikho, mhlawumbe bayoba namahloni umuntu esesithuneni, noma mhlawumbe futhi phela vele ngiyobe sengiyifele ngeke ngize ngibone lutho oluyosala lwenzeka. Mhlawumbe kuyoba ngcono lokho ukuthi umuntu ahlonishwe sayifele okwamanje qhutshekwe nje siyiphilele bakwethu kube ngathi asikaze senze lutho emhlabeni siyiphilele nje, ngoba njengoba ngisho lo ngathola kanzima kusukela lifika leli pheshe empilweni yami linginamathele ngathola kanzima kuze kube namhlanje lingixova kubo bonke abaculi lihambe lingixova. Abanye babuye bazongitshela, abanye abaphilayo, abanye bangizonde, kodwa kamuva babona ukuthi yayikho lento lingixova kusola kudala, kodwa ngoNkulunkulu emuhle egameni lika Jesu lokhu ngimile nje namanje ngisamile, sabathe ngimile namanje ade sekuyiminyaka eminingi ingihlukumeza lento, kodwa ngoba nginenhliziyo uNkulunkulu angipha yona ngixole nje ngiqhubekele ngiyihlekele ngiphile. Hayi kodwa khona ngikhathele bakithi manje, hayi ngikhathele bafethu, angifuni uqamba manga ngikhathele, kodwa futhi ayikho into engizoyenza kulungile phela ngikhathele khona bakwethu okwangempela, angifuni uqamba manga ngikhathele, kodwa akukho engizokwenza kulungile. Ya ngiyabonga bakwethu, bekuyilokho nje ukuthi angimemezele ukuthi cha ukuhlonishwa ngiyahoxa kuyo. Mhlambe kuyoba ngcono umuntu emayisalala engasekho sekubandayo kuyozwakala izinkulumo mhlambe ngeke zize zibe khona, ngoba kuningi okwenziwayo ukuze ucishe umlando wakwaNgoba walensizwa kwaNongoma ungake engwenza iminyaka, kuningi okwenziwayo ileli pheshe. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, nibe nobusuku obuhle. Ngiyabonga.